Saphinde sahlangana ababukeli bezomdabu la ekhaya kaDr. Babukeli nyalazi ukuthi sihlezi ukuvakashelwa ezinye izinyanga ney'nyanga impela nje iy'nyanga ezinamandla kakhulu-ke babukeli emakhaya ngiyamazi-ke uDr. Cele siye saba naphambilini khona lekhaya kulona futhi uhlelo lolu likamkhulu. Sephinde wabuya-ke babukeli emakhaya, uphinde wabuya futhi uphethe kuningi futhi khona kuphethe siphathele kona. Ake sikubingelele-ke babukeli sizwe ngayo ukuthi yini le entsha enye futhi asiphathele yona. Sawubona Dr. Cele, siyabingelela mkhulu. Siyabingelela mkhulu, ninjani? Siyaphila njani nina mkhulu? Siphila kakhulu ukhehla lami. Yebo. Sithi asizwe ukuthi yini okuye nayo futhi babukeli namhlanje na. Ukhehla lami kunzima kakhulu-ke manje ngoba kunesimo esengisisebenze kakhulu ebantwini, esengibona ukuthi umthetho wakhona sigcwele ebantwini abaningi, abanye bathule naso noma abanye abanayo indlela yokuthi basizakale. Ngibuye nenye indlela noma esinye isimo manjena sokulapha umuntu onalento ekuthiwa yisonane, ongaze asola izinto eziningi ngathi kwenzakalani, unamanzi amnyama kanti akanawo amanzi amnyama. Isonane eqobo laso but sisebenzisa kwawo amanzi amnyama. Yebo. Nengingalanda nje mhlawumbe nginabe ngaso ukuze nenonkinga ayizwe kahle lento ukuthi udideka kephi, simdida kanjani. Yebo mkhulu. Isonane sisebenza izinto eziningi, siyakwazi ukuthi umuntu simvale imali, siyakwazi ukuthi umuntu simqedele ubudlelwane kwakhe, siyakwazi ukuthi umuntu simbange isifo sokuwa, siyakwazi ukuthi simhlanyise, siyakwazi ukuthi simshayise ngezistroke, siyakwazi ukuthi simqedele ngomsebenzi, siyakwazi ukuthi umuthi awusebenzisayo ungasebenzi. Yebo. Ngoba kuyisonane nje iyona yonke into fanele kungabi khona lutho lakhe lizophumelela noma elizolunga ethiwa-ke kuba kuthiwa yisonane. Abanye baye badideke-ke ekhehla lami bathini bathi amanzi amnyama, kodwa mina ngibona ukuthi isonane lesi. Yebo. Manje ake ngibuze-ke umbuzo wokuqala, umuntu onenkinga yesonane yena mkhulu ubonakala ngaziphi, ubonakala kanjani? Mhlawumbe iyiphi indlela engingabona ngayo manje ngesonane ukuthi hayi nginale nkinga le ekade umkhulu uCele, uDokotela uCele kade ekhuluma ngayo lapha kwezomdabu TV. Mhlawumbe iyiphi indlela engingabona ngayo ukuthi nginale sifo leso okhuluma ngaso? Yebo khehla lami, umuntu ubona ngokuthi mhlawumbe umsebenzi akawutholi, mhlawumbe emsebenzini unezinkinga zempi, kuliwa naye isikhathi esiningi akahleli kahle, akafunwa muntu, uba nezitha ngisho nasemphakathini. Yebo. Ngesinye isikhathi ume nesonane azobona ngokuthi ngoba sifaka umoya omubi kahle sonane ave ngoba suke kuyinto evele yabe isonane nje, suke kuyinto efike yafaka umoya omubi. Uzobona ukuthi unenkinga yesonane noma yesilwane, ubone sesashintsha salala naye umuntu sesivela melele elele naso kumuntu wesilisa noma kumuntu wesifazane. Ngoba kahle umuntu kuthiwa ulandela umoya omubi mase sikulandelweni. Yebo. Kanti asisamlandeli, ngeke sivele isilwane mesikulandela. Ubona sesigila imkhuba nje sikwenzele izinto qedile ngomsebenzi naloku umuntu awusebenzi naloku uphupha ulele naso. Ingoba nabo sifika sinyenye emntwini sithola intubo ukuthi singene egazini, sisebenza nje sesimphuza inyongo, simakha lento ukuthi isonane ukuthi ingalungi lutho. Konje mkhulu lento ekuthiwa isonane yinto lena umuthi uma ungasichazela yona mkhulu ukusibangela ukuthi idalwa yini, ukubangeka kwayo, isuka kanjani, uma isuka kumuntu iqala kanjani ukuze ibe khona kumuntu egazini? Ukuqala kwaso nje mkhulu, ngiyawuthanda umbuzo wakho mhle kakhulu. Uqala kwaso ubona ngoba umuntu ophathi angabe namahiqihiqi akushiyi, noma emsebenzini uthola unezitha, noma emphakathini uthola unezitha. Yebo. Noma imali uthole ukuthi ayihlangani nawe ayihlali, noma uthi uyawusebenzisa umuthi awusebenzisayo awusebenzi. Yebo. Uthole komunye sesizovela ngani sivele ngokuthi silale naye ukuthi sengikhona manje. Sizenze isilwane noma abanye bangahamba bathi banomdliwa. Sizenze umuntu wesilisa, sizenze umuntu wesifazane. Uthole ukuthi unezinkinga eziningi nomqondo soyemuka, mekuyingane umqondo uyabala, uma umuntu omdala seyahlanya nokuhlanya. Izinto zakhe azihlangani kahle, akusekho into ongayikhuluma naye right ngoba umthetho wakhona sidala umqondo ukuthi awuduke kahle ukwakheka kwayo akuyona into eyimpilo yomuntu noma eyimvelo. Umuntu okwenza leyo nto ukuze ube akufake leyo nto eyisonane ayifake ngesilwane. Kodwa mkhulu ngoba phela-ke siphila nje emhlabeni mkhulu, singazi ukuthi sisizakala kanjani, sisizakala kuphi kubani mkhulu. Umuntu okwazi ukusiza ey'ntweni eziyisimo esinjenganalesi, kwesinye isikhathi sisuke singazi. Mkhulu ucela usichazele ngawe wena mkhulu, wena ukuthi uma usiza usebenza umuntu onenkinga ecishe efane nale, wenze kanjani mkhulu, noma mhlawumbe iziphi iy'ndlela zokuthi umuntu asizakale enkingeni enjenganalena?
Ngizosho kanje mkhulu. Isonane siba khona ngisho nasegcekeni Yebo. emzini womuntu. Uthola ukuthi khona isonane sidala amabhadi vele mase singenile. Uthola ukuthi kunesilwane esigijima la noma esatshalwa la leso ngesinye isikhathi uzothi omunye umuntu umdliwa ngoba sikhona khona la sivala yonke into eyinhlanhla. Indlela yokusilapha nginamakhombo amathathu. Nginekhombo esilapha emzimbeni emntwini. Yebo. Inekhombo yokusilapha egcekeni yokubethelela uvale lonto ihambe namabhadi ayo ekhaya. Nginendlela yokusigeza ngisikhiphe nebhadi laso ngoba mengisisusa sinjengesifo ongafanisa kanjani isifo kuzoba lula ungekho umuntu ongasazi. Umuntu kuthiwa unezintwala emzimbeni. Izintwala ngenkathi uzilapha emzimbeni seziyahamba-ke manje intwala ziyaphuma ziyahamba. Uma sezihamba khona something eziyishiyayo egazini eyukugcwagcwa noma eyimabhadi emntwini ukuthi sesiyaphuma-ke manje sishiye isikhwakhwalala esinzima ekufanele ukuthi mawusigeze. Nginamakhombo nje ahlukene kathathu, kuya ngokuthi umuntu isonane sakhe siyisima kanjani ngaleso sikhathi. Mhlawumbe uyahlanya, mhlawumbe unezitho emsebenzini nasemphakathini, mhlawumbe ikhaya lakhe ligijima lezinto ezifaka isonane kanjalo. Kukhona amabhadi ekhaya noma balala nazo lezi zinto zizenza izilwane kubona zilale nabo. Isonane leso ufuna umuntu usikhipha lesonane ukwazi ukusilapha ngisho egazini emntwini. Mawukuthi umuntu uthi hayi ngixakeke kanje egazini lami emsebenzini ikuphi lento seyilala nami, kube nendlela yakhona yokuyilapha uyikhiphe egazini lakhe. Okusho ukuthi mkhulu isonane lesi esikhuluma ngaso namhlanje okusho ukuthi siyinto ecishe ifane nomoya njengedimoni noma njenganawo umunyu kanje, kodwa not exactly, kodwa into ecishe ifike lapho mkhulu. Kanjalo khehla lami, kanjalo impela. Washo engathi uyabona noma uyazi. Yinto le efika ingene njengomuncu noma eyisilwane ukuze izongena kuwena, ehamba ngomoya izongena kuwena bese iyavuka ibesilwane. Nasegcekeni ifika kanjalo ibufika ngomoya itshale-ke egcekeni bese iyavuka isebenze engathi itshaliwe iy'nkomo. Uthola ukuthi ngaleso sikhathi seyiyaphenduka ilala nabantu ekhaya, ubuse wonke umuzi. Ngaleso sikhathi akusalungi lutho, akusangeni imali, emsebenzini amabhadi, ike emphakathini umuntu ubika izici ezithize ezimbi. Yebo mkhulu. Yebo. Mkhulu, inamba yakho mkhulu wamanjena. Ngicela ukuthi usushiya lelo gama mkhulu. Ngiyabona khona ukunyoza nabo futhi okuza ngaphezulu. Sicela ukuthi usushiya lokho mkhulu, qhubeka nenkulu komkhulu. Yebo khehla lami, ngichaza nje ukuthi lesi simo isimo esivela ngandlela ziningi, kodwa kuloko sengikubalile. Uvela ngazo zonke lezo zindlela. Impela uyabona ulele iphupha umuntu wesilisa, uyabona ngokuxabana nabantu ungezwani, ushintshelwa abangani, ungafuni emphakathini, ubike kuthiwa uyathakatha. Uthi siyashintsha futhi sithi ubulela umuntu ngesinye isikhathi ngavele kuthiwa uyahamba kuthiwa ubani uyena obulela umuntu ngenxa yokuthi unamabhadi. Fanele mawuboshwe ngesinye isikhathi awenzanga lutho. Ivela ngezinto eziningi nje, u-stroke, ukulala nomuntu ongamboni ukuthi ubani, ukuthi ngesinye isikhathi uma ushela ngisho intombi uzobona wena ulale nayo le ntombi kade uyishela noma leyo icabangayo uzobona ulele nayo. Yes, isebenza izinto eziningi, stroke, ukuhlanya, ukulahla umqondo, ukuwa ufitha unamafitha uyahlikiza. Usungene wona ekhaya. Isungenile ekhaya ngesinye isikhathi umuntu ufuyile imfuyo yayifuyile egcekeni, uthola ukuthi ifika izale meyithi 10 iphinde phansi njalo, meyikathi 10 iphinde phansi njalo. Kusewona lo moya wesonane. Yebo mkhulu. Sebezeke abantu abasizakele bathi uyabona-ke manje lo muthi wakho lo siyawuqamba kuvele kube isonane ngoba ukhuluma into uthi isonane kuvele kani ngempela sinaleso sonane sikubonakala ukuthi sinosonane siphele. Sonane. Yes. Awule ngathi ake siyayithatha-ke isonane ngempela ngoba into eyonizini. Yebo mkhulu. Hayi mkhulu, sicela ushiye inamba mkhulu ukuthi abantu bezokwazi ukuthi nabo ngelinye ilanga bakukhumbule mkhulu, babuyele kuwena ngokushesha mkhulu ngoba kukhona abana le nkinga. Akekile Nkosi yami. Abantu bafuna ukuqala unyaka iy'nkinga zabo bey'beke eceleni, bafuna ukuqala unyaka bawuqede ngendlela efana nezinye iy'ngane mkhulu. Inkinga manje banayo le nkinga mkhulu, mhlawumbe bebengazi ukuthi ibizwa ngalo nokuqhamukile nanegama elistraight ekuqondene nayo le nkinga mkhulu. Sicela ushiye inamba. Yebo khehla lami, siyabonga kakhulu. Iya-WhatsApp le namba, iyaphinde ifoneleke futhi ethi 078 65 84 783. 078 65 84 783.
Yebo, Siyabonga. umkhulu uceleke lo. Umkhulu ucele eShepstone. Yebo, eShepstone. Konje uma befunda lapha ePusha Team umkhulu bazobedileka kusiphi isitobhi uma besuka ngala eThekwini ngoba phela ziyatholakala iy'moto umkhulu esikwazi ukuqonda straight ePusha. Okay. Ume beke emakethe bafike bangafike babuze kunoma abaphi abantu abayibo-driver lapha bakhona abasuka beya khona ePorshepstone. Khona izitodlwana nje ezincane ezibizwa ngokuthi izingolweni, izitolo nje ezingatheni ezingaphansi kwayo iPorshepstone. Idolobha lami elikhulu kodwa iPorshepstone. Uma ufika-ke kulezi zitolo ekuthiwa ezingoleni, hhayi-ke lapho-ke ngidume njengesinkwa. Ngiduze kakhulu, ngidume njengesinkwa sengathi umfazi uthakathayo ngiyatholakala. Yebo mkhulu. Yeah. Sibonge mkhulu. Siyabonga.